Mina bese ngijaha ukuthi ngihambe nje ngiyoyihlayela nomuntu wami ubhekifa. Ayike lokhu kwasayinyomfa ubaba kaMthembeni. Unyomfa yonke into nje ayikho into angayinyomfi. Ngoba ngathola incwadi ilethwa yinceke zenkosi. Zisitshela ukuthi ubaba kaMthembeni usimangalele ngamacala awu3 mina kanye nobhekifa. Zasitshela ukuthi noma ngathiwa yimuphi umcimbi esibhizi ngawo bacela ukuthi siwuphuthe on hold up until kudingidwe indaba enkantolo yenkosi. Lafika ke ilanga esasimangalelwe ngalo. Safika ke enkantolo yenkosi. Bamnikeza iplatform ubaba kaMthembeni ukuthi akhulume ukuthi uze ngani. Waqala kubaba Mthembeni washo ukuthi number 1 ufuna ukuhlawulwa. Washo izizumbulu semali, itshe lemali afuna ukuhlawulwa ngalo, athi ufuna ukuhlawulwa yimina ngoba mina ngihambile ngayochitha ngathandana nenye indoda ekubeni ngisashade naye. Waphinda ucala number 2 wathi futhi ufuna ukuhlakulwa futhi ufuna ukuhlawulwa ngezizumbulu senye futhi imali ngoba enye indoda idelele ikhaya lakhe yalobola izingane zakhe yena esaphila engazange washo ukuthi ingane zakhe uyayilahla futhi yayilobola engamazisanga yona loyo ndoda. Ubaba kaMthembeni waphinde wagcwasela ngokuthi le ndoda ingene emzini wakhe, emzini kababa wakhe, yalobola abantwana bakhe ngaphandle kwemvume yakhe. Washo nje ufuna ukuhlawulwa ngesikhulu isizumbulu semali lesi. Aye kwase kuba ucala number 3. Ucala number 3 watshela inkosi ukuthi ufuna ubaba kaMthembeni adingiswe endaweni ngoba uyisibonele esimbi emadodeni amancane asakhula nabasebafazini abancane abasakhula. Ubafundisa isifundo esibi nomkhubo omumbi wokuhamba uthatha abafazi babantu namadoda wabantu. Ubafundisa umkhubo omubi wokuchitha. Ayike inkosi yamchazisela ubaba kaMthembeni, yamtshela ukuthi abafazi kule insuku banamalungelo afanayo njengathi madoda. Bane right ukuthi mangabe bengasajabulanga emshadweni or ku relationship baphume bangahlala relationshipini abangasajabulanga ngayo. Waphinde wamchazela ke noma kaMthembeni, wangichazela nami njengoma kaMthembeni, wangitshela ukuthi ngokosiko lethu thina abantu akuvumelekanga ukuthi uzothandana nenye indoda uphinde uyolala emzini wenye indoda. Wase yangitshela ukuthi ngaloko ngiphula umthetho uzocela ukuthi ngithathe inkomo ngiyise kubaba kaMthembeni ngiye komhlawula. Wase ke eza kucala number 2 ukuthi ubaba kaMthembeni udinwe ukuthi abantwana bakhe balotsholiwe. Wamtshela ukuthi baba Mthembeni ucela ukuthi asukume amesandleni saka left. Wasecela ke nobhekifa ukuthi ucela asukuma amesandleni saka right. Wasecela abantwana basukume babe center. Wasethi ucela ukuthi abantwana baye kulobaba abafuna ukuhamba naye. Hayi ke bonke abantwana bavelane baqukuleka baya kubhekifa. Wasethi hayi ilobolo ekulotsholwe ngalo labantwana akalihoxisi. Kodwa ke abantwana ngoba niyazi ukuthi igazi lalo nantiya, the day bafuna ukuya kuyena bayosuka bayihambele baye kubaba wabo wangempela. Kodwa kwamanje ngoba abantwana babhilonga kumama, abantwana bamama vele kubhaliwe ngisho nasenkantolo, uzobayeka ukuthi bahambe nomama ngoba engathi ingane into ayenzayo engabajabulisa abantwana baze bancamela ukuthi baqukuleke baye ku stepfather yena eseyakhona esaphila. Ayike inkosi yenkantolo iyasicela ukuthi imqondise kancane nje ubaba kaMthembeni. Iyamtshela ukuthi njengoba ubaba Mthembeni athi ucela ukuthi ubhekifa adingise endaweni, isakhamuzi nesakhamuzi sinemvumo yokuhlala endaweni futhi akusikhona okukababa kaMthembeni ukuthi atshele inkosi ukuthi yenzeni, ixoshwe bani, ikhiphe bani kanjani. Wambuza ukuthi wena waxoshwa ubani mangabe uhlukumeza umacele umzela nabafazi baseGoli ungakamhlalisi phansi wakhuluma naye umhlambalaza phambili komndeni wakho nomndeni wakhe. Ubani owakudingisa la endaweni? Ubani owakudingisa? Yasiyamtshela ke inkosi yenkantolo ukuthi icela ukuthi uMthembeni
abuyisele emuva zonke ubaba kaMthembeni abuyisele emuva zonke inkomo akhokhelwe ngwazilobolo ngoba umacela ummoshela isikhathi wamhlalisa emshadweni angajabulanga kuwona. Ngaphezulu kokuthi ummoshela isikhathi umacele uphinde wamhlukumeza wamenza ukuthi azizwe ngathi yena kamfazi, azizwe eyinto engabalekile ku relationship, azizwe eyinto eyenziswayo noma ngabe yini. Wase futhi inkosi iyaphinde yamgxeka futhi ubaba kaMthembeni, yamtshela ukuthi yonke leminyaka umacele eseva umndeni wakho enza zonke izinto ukuthi ajabulise umndeni wakhe, ajabulise umamezala, aphinda nayekela abantwana bakababa kaMthembeni. Yamgxeka kakhulu ukuthi lapho immoshela isikhathi. Yasuka ke futhi inkosi, inkantolo yenkosi yathi izocela ukuthi ubaba kaMthembeni ahambe ayohlawula umama kaMthembeni, aphinda ahlawule nomndeni wakamama kaMthembeni ukuthi ubabukele phansi ngalesenzo lesi asenzile, wababukisa nomphakathi wonke. Futhi noma ngabe kuthiwa umndeni uyacela ukuthi ucela ukukhuluma naye, yena batshela ukuthi kokhulunywa naye khulunywa indaba eyiserious ngoba business. Kwacela ukuthi ahlawule umndeni ukuthi umndeni akawuhloniphanga, akamhloniphanga unkosikazi wakhe, nje ziningi izinto azenzile ezingakuhloniphi ngosiko nangomthetho wakuloso sigodi. Ubaba kaMthembeni waphuma ekwate kakhulu esigcawini senkosi, edinwe kakhulu, ubuso bubona lobeyana ukuthi loboya buso lobeyana budiniwe. Kodwa ke on the other hand ubhekifa nami phela uma kaMthembeni besijabule kakhulu. Emva kwalo mcimbi ngafica impahla zami ubaba kaMthembeni eseyilahlele ngaphandle. Hawu ngangaba nendaba ngathi ukuyiqoqa, kanti nangu usepake ngaphandle ubhekifa. Ukwaba ukuqala kwempilo yethu emnandi phakathi kwami nobhekifa, nomshado wethu esaba nawo wabe indumo ezulu kakhulu. Besijabulile ekhaya, bekumnandi, belumnandi kakhulu uthando lethu. Iphela kanjalo ke indaba yethu. Thank you very much for supporter. Please just share the content, like the content, comment. Siyabonga kakhulu.